esabathetho kodwa uke washo nomkhulu nathi siyakwazi lokho ukuthi sakhulisa ilembe kunjani njengoba ubona le mkhulu lesi sikhundla engihleli kuso na kuso mhlambe nala ngidonswa nayilokho ukuthi usacijile usho kanje sacijile bo ngiyayizwa le ndaba kanti lesi sikhundla besingakabuyile leni ngakufuna sobhala hayi lutho akabuyile ukuthi abaningi bazosesibuyele kodwa besingakabuyeli hawu manje mawubuka uzosibuyisela ngaphela kahle abuya pheshela angazi uma salubuyela oh uzofika umkhulu uyavuma ukuthi siphumele empangeni uzokwazi phela uyazi uthini wena isikhundla phela wafika kimi usinqampeni wafike wathi kimi usibambise wena ngokusemthethweni ukuthi umbambele ngoba usale phesheya ngambuza mina ngathi ngawe wena thatha isikhundla esikhulu kangaka wabenyezelwa ingonyama wasinikeza ukheli ekubeni vele ukheli lesisikhundla sesimashele simfanele futhi unomkhaba wena ubhaqa nje uyazi ukuthi lento izokulimaza noma ubuye sehleli sisifanele simsusa ukheli upika thina wesingasempela wathi ayasile uthole yanto uyasukudla esukudla ethi awasukudla kanangqondo wasukudla athi mina wathula kanti sekunje namanje kanjalo ngangimtshela kunjalo mkhulu buka noma ugadi wangishayela amakhala ekuseni wathi uzothiwa isihlalo sileni empangeni ngakuzwa kancane kwamayogadi kodwa-ke engathi waphinde wahoxa angazi noma ngase ngimsinda kodwa nje waphinde wahoxisa amazwi akhe wasuka kubona uqeda ugqoka wabona ukuthi heyi ma ngahle ngibhekane nale ngwanya sungindifaka ayobona mayogadi uyayipopola phela ingozi wabonaka nokusho division umshaya ikhanda ngambona sethula ukuthi ngiyabona umshoti akumdingi phela ngifuna ukuthi inkosi ukuthi yikho inkosi uthi wabikwa ngefutha mkhulu ayisizovike ngihlala usho kanje man futhi usinqasempani uzokhala madoda lesi sihlalo ngempela kuzothwana ngempela ngoba nami ngiyasithanda ngoba kuyithi la empangeni kodwa uzothini ngoba phela le ndoda isikuyafika nalapha kwagudla uzongene yazoyilahla lapha etshengisa ukuthi manje sesibuyisela akusho lutho lokho mkhulu akusho lutho akusho lutho wena wegazi lethu singabe igazi manje akwazi-ke ukuthi sisitedele sesifikile akwazi sakanti abanikazi basi mana-ke manje ngoba phela ngizokuthiwa ilembe ukuze lithathe lesahlalo sakwazi ukuhlanya ushuthi ngoba ehlanya nje unayo sefanda kwayo hayi bengithi umkhulu lesafa isidome phansi njengoba eshilo ukuthi khona isikhundla esingamfaka kuso esingamenza engabi nomsindo usho kanje manje uma ubheka usho ukuthi ayenze i-ambassador amukele abantu noma abomxhumanisi simbeke emngceleni ukuthi nje upresident noma ubhenqe kakhohle manje hayi angiboni ebese ngakudweba kodwa-ke phela sisazokhuluma umkhulu ukuthi sikhube namathole umkhulu eyosivulela indlela endunkulu singene yangena inkomo enkomeni yebo uzokudala phosi kungasempani uzokuvela efonela inkomo behamba bebhonga indlela yonke yebo phela kubulela amasithi amakwalweni ngibona kwenzana ukuthi into engiyibona mkhulu ekufanele yenzeke ukuthi asingabhini empangeni futhi ibutho ngoba lingaka nje komthetho khona ngalapha komthetho bathi mabebhinqile befake impondo zenkomo ukwenze njalo yebo kunjalo impela usulithintile ibutho ngisazoya kulona kodwa-ke nalo liyabona ukuthi hayi izwe lenyakazi hey madoda kodwa-ke ngoba abathethwa nabo baphethwe ebukhosini bakamthetho angeke phela ngibalule ukuthi bonke abawamthetho njengoba bezinsizwa nje kodwa nje ubukhosi bakamthetho ayi babona ngamkhulu singasempela ngoba ngamtshena athi mina awusashintsha nako mafisha omzala bakho labakontombela noma bebafishane shutha kabathembanga phela washo wathi umuntu wabo enwinkingi kanti-ke sengibona ukuthi hayi ake sibuyele emuva back to square one ayi ngeke ngimshayele ndoda hayi usho ukuthi ngimshayele amshayele mkhulu kungakhali ithumbu likapopo ngakuzokubamba ucingo ezosuka esithuke mfana uthi ucingo lwami la ayizothuka lo kwenziwa njani mkhulu ngesonto ngesonto ngoba uthi uyasilanda nje isikhundla
Akubona nokhe uthembele kuwe mkhulu uzomana. Mana uthi usanda ngesonto. Usho njalo uyosilanda komsana. Ngempela. Yeah. Uyofika impela nenkandla. Ofike ngenani besimbozo singabonakala. Ngeke ngoqhathekile awuthi ngumfonele. Emfonele mkhulu ikhuzo lento ngoba seqalile ukhafula ukhe uthi njalo ngo12 uyamkhafula ebusuku. Ngempela. Usho njalo. Uzokhokhe wahamba mkhulu wayebhedvile. Ngempela. Lenyanga yethu yebo. Bangifonela impela bangifaka kwi-conference. Inyanga yeshumi yebo. Bangifaka i-conference call. Yathi inyanga yeshumi yile ngizamayo ngathi mina ubani obisibongo sayo ngisazi ubani. Cha mafibo. Mina ngimbiza ngonyanga ngishongo ngimbiza ukuthi umbekezeli ngoba usukangena emanzini kubanda lo muntu engene ngathi ambekezeli igama la. Inyanga yeshumi eyikwenya leli. Ingonyela amandla la ngonyanga yeshumi. Wazomnika isikhafu. Ngempela ngathi mina ibuka nje lesikhafu ngabe siza kimi. Ngakhala kakhulu ngaleso sikhafu. Buthi ngasempela ubheke nje etime ayikho siyahlala isikhumba incela ungani inetwork ayikho ngoba ubenkanti usenkanti nomuntu uselahlwela kubo usho kanje awuthi ngishayela selahlwela kubo elangene yini njalo singasempela ninjani ngothi ngasempela wemthwalo hayi siyahamba isihlalo ngithi mina nangu ukhezo onkaka lapho ufuna isihlalo sakho ngiyadedela ke usuthi kwamina ngithi ngiyafikela wesingasafani uye kodwa uthi nguye kodwa hayi akubuye mkhulu uye unestress lo muntu engifanele isihlalo sokuqala unesifo sakho uzokumele wenhliziyo okay sibuyisele isihlalo ukuthi amnangu ekhaya thula singasafani ngithi nangu okay nangu ngihlasele ekhaya uthi uzofuna isihlalo ngithi nangu okay nangu ngihlasele ekhaya uthi uzofuna isihlalo Nithi mina uzofuna isihlalo sakho uthi manje ngeke aphume lapha lesi sihlalo singavumelanga nanga ukuthi ena uyasithatha ngithi mina ngizokwenza njani ngoba leshona ilanga khe ihamba ngoba inyama sengikhiphile manje ugqoko lwakho lukhona usudlile uthi cha akahambi manje lapha le ndaba yesihlalo manje singayikhulumile hayi network ngithi mina network ayikho enkanta bakithi ngithi mina okay nange ekhaya no yebo nomande okay nangu okay ngisengithatha ukushayela umshayeli ke umshayeli umtshela uzothatha isihlalo lapha ngithi mina isihlalo ngizosikhipha kanjani ngoba phela wabika kimi yaphesheya phela usenqasempane ethi enoshiye uyihlalo ngamkhuza futhi ngakhuza ngathi mina ngashiya kanjani isihlalo kumuntu nasenqasempane ngashiya isihlalo ngisho kubantu bakwenu washiya lena okay wathi wena hayi uyamethemba okay ngoba akasilutho wasukudla kuphela usho wena wambuka ngumzini ngathi ngumeya ngifunda nami ukuthi umuntu ongameyi ngephalishi nawubhukuza la wakhe yabo bengazi mina ukuthi ke usantralo lohlobo lokuthi angiphupha amandla ukuthi angifuni mfowethu udokotela uyithengiseleka isekithi ngoba ngilula mina ngisilo bazi ukuthi mina ngasheshe yini engiyenzayo angithi phela manje nakho ngoba ngithi nje ngikushayele ngoba mina ngilona ixoki sengithi mina no shayelwa wena ngoba phela udlulela kimi nje wazoyibika lento ngikho nje ngithe no shayelwa manje ngoba manje bangikakile manje angisazi ukuthi uhamba nezinsizwa enomkhaba nazi mana uthi ngidlule kuwe ngabe yini ukuthi uthi akakubambela isihlalo usaphesheya la kuwe ngabe ngiphesheya wabika uphesheya right community ngolo manje ke ngithi mina womfowethu ngicela ukuthi dokotela ungayisengise lento ngoba mina ngizokutshela iqiniso ukuthi nge-24 mina ngizodiliza
umthangala wonke ngiphushela odongeni usho kanje lapha komsane eMatuba yabo hey ngitheni uyakhumbula ukuthi uyabona lento engiyisebe nawe aha yena njengoba ungabathi ngangitshela cha angithi ngithemina ngoba bakhandile ilembe nje ilembe ukuze lithola isihlalo lwagwaza uhlanya manje kuthiwa nawe gwazwa ngoba uhlanya lokho yini engikwaziyo ilembe ukuze likwazi ukuphatha luqale lakwazi ukuthi libulala ingwe siyeke inyamazane yabo naphinde labulala ingonyama evukeni emva kwalokho lase livele lizovala ngohlanya ngapha ukuthi sasihlale ekusasa manje lokho ngangungoma mina ukuthi abantu angifuna ukuncoma manje ngoba ngibuka mina hey ay Thabo kwamthethwa ay impela bathi manje angabe ngisakunika ngisho ukuthi ena uphashazise ngoba sengithe mina no bengithi ngizothi umfana kawo Mark N2 mawusuya le Matuba senzele ukuthi nawe ufike impela unzima le Matuba manake ekhali sizokho wena wasekhaya mama ngithi ya ngiyakuzwa wasekhaya mama uthi lapho awukho masakamthetho uyimele la ukhona wakho uzongena ekhaya ukuthi uqhaze isizwe noma uyaselapha isizwe sekuhlala nomuntu wesilo yini na cha umuntu unkoyeni cha ucingwane mana mina ngilezile ifuthi ngamshawula ifuthi ngilezile kodwa akwazi ukuthi mfowethu wena njengomuntu othenje uJongombani thenjwa isilo sathenjwa amakhosi anithi kwaZulu bese uzodwisa umlando cha ngengudwisa umlando phela ingakho ngishayele mina ngoba ngithi napha ngihlaselwe ngabathethwa nje ngizothini ngoba manje lento bayayifuna lento sengibathe manje ngoba nje kade ngizama ukushaya kanti uma beyifuna bakhonvozile yini cha bangathi ngoba beyifuna thina amadoda isibungu ene mutila Uyabathuka manje. Nangu ke manje uzakhethe ukuthi ngaphandle. Nangu ke. Dumizulu lingahlomile. Hawu, wena umuntu okay. Hawu, okay, wena Musa kahle mkhulu. Papa manje lesihlalo ngokuthi wena lesihlalo sisikade sisihle uyamuzwa efutha phe manje ufuna. Hayi futha ngomlomo mkhulu. Uthi ngatatazeli. Ngatatazeli mkhulu. Hayi. Uthi ngatatazeli ukhuluma ngomlomo kuphela. Futha ngomlomo ufuna umndeni ukuthi sithusa khona mfowethu. Mana, kufanele ufunda kusayibane. Noma ufunda umzini. Chabo uthi lesihlalo simfanele manje ena ngoba mana yazo mina azini emthajeni yami yamfisela lesihlalo uhlulwa ngabe lakini hayi nawe yikho uyitsha chabo uzuthuka mina ke manje okay cha wena ngabe uyaguquka khona lapho wesingasemfela ngoba manje yimi ngiphethe inqumo ngizothatha manje inqumo manje ngoba ezile nje amaguqa lakhe ngaphandle sengithemina ngaba wajikise ajikisana amaguqa ngithi namuva dokotela amthukweni amthukisi ngiyakuzwa ke isingathana ngiphethe ngobhongwane ayikothakheni isotwane ngoba ikontrol yimi le izotwane ngimbanze komancane singasebenza ayibhekise phambili mkhulu. Yini na ungenenkulumo ngilona inkulumo dokotela
mina nenkulumo ngilwe nawe. Ngilwe nenkulumo ngilwe naye. Kunjalo cha. Inkulumo ngizolo naye ngoba sesekadolo. Impela cha kodwa ke ngicabanga ukuthi ake ukuthi ke nge24 emva kwe24 abuye ukhe. Into How ushuthi uyanqoqa ngesonto? Hawu cool. Lo muntu ukhuluma kanjani phela? Wena ubhale lapho uthi rest in peace ngesonto. Bhala. Uthi ke yeke le nto nto. Ayeke. Cha mtshela. Cha sengicabanga kahle mkhulu. Usucabanga kahle. Usuthi ngisathethe. Hayi mkhulu ke. Awungefa le nto umuntu kodwa wenzani ke ufane fane umuntu kodwa kuhlwa wenzani? Ekathi kathi isihlalo sinjani? Kodwa isihlalo kwaphinde usinike. Cha khona khuluma. Cha akaze ezetolini mkhulu. Yeah. How? How? Hey man. Manyaga. How? Wesingazokufanele ngicabanga ukuthi no bathethwa lolu daba ngoba manje lusezingeni nje uthi yimi engizoqhathiswa. Cha bathethwa nithini bathethwa nangu sinqosenkona nikhona no Sayithatha lo nto le. Ngizonto mthini manje. Hayi mkhulu. Cha amacingo adelele kakhulu. Udelele kakhulu. Ngisho manje Ayi sengiyambona ukuthi hayi bese sithi mhlambe sizomqhushisa simbeke emngceleni. Hayi delele kakhulu. Basona nesikhundla akanikwa sona sokuba umxhumanisi uzongasithola. Uthola ngimngcele. Sengithi ake ngimbuze-ke nje ngisafuna uba uthuleke uma usekuthiwa ke nakho bethu uthatha ilizwe ngoba akakavuka umdlalo omkhulu ngoba ngeke yini ozoyenza uthembisa abantu amabheki Kuningi kakhulu mkhulu. kuyini Bana siyokhula endle enkulu nje okokuqala nje lokho umkhulu akazama indlela yokusendla enkulu manje kufanele asendle enkulu. Yeah. Bese ke Phela mkhulu isikhundla njengoba siphenje asifikanga ngenkani noma ngejozi. Umacingwana olethe isikhundla okay lapho khona ngabe sikhona. Okwethu ke ukuthi thina njengabathethwa asifaka amaguqa umkhulu asikhuleke sizele lokho lapha umkhulu ezelodwa uthi izwe manje lisesandleni sami ukuthi liyachitheka igazi noma cha wemuntu alikho igazi alichitheka eyishona. Hey walibambisa uhlanye isibhamu wemasengiyasempela lethi ubuya kwasanye hey Ay, ngeke matotile kalmkhulu matotile umkhulu uyangifuna ukuthi ungene uzophathwa ngamahayitathe kufa kwemlungu matotile kumekani ngalo lolu daba sihlele lolu daba Hlele imini mkhulu. Ay enye inkinga mkhulu ayenzayo undaba ezitsha uyaseqalile uyagadla.
Hawu. Ayi, uyabona ukhe kodwa mangithi bathi bambheka. Umzuzu angavelile emphakathini. Uye Angani mina ukhe Ngenaphi mina lapha? sengizengamethi igama lomnsizwa ngathi mina izigi zendoda. Hey, nanti ikhona indoda leyakatazela bathi abafanayo. Elinye angithi uzigi hey, akhe madoda. Ungaphatha kanjani ngapha bese kuthiwa okay nje kuphela bese bathi abantu bazoxoxa bathi akubekho igama. Uziqu soqobo. Mana bana uyazi wena mana wena uyazi wena ubangicabela ukuthi nange buza phela Buza bani emacingwane? angibuza no u3 lokufanele Usiyamsaba-ke manje angithi ubona kuyamsaba manje. Usumthakathela-ke manje ngiyosefana kusaba kanjani? Manje uphela afonele ekhaya akazi ukuyadla kwamngeke akazi isithuda ngiyabona madodeni Hawu. hey izothiwani le nto? Hey. Ngengabatshenwa njalo ade ngimtshela umuntu ngithi manje uyingozi lo muntu usesuka le ko-Trump nako-Putin akasaphathi ivolofolo nalizibhamu ezinkulu usengavela kuthumela umcimbi esho lesenkandla sibhubhe sonke uthini uzwile ngitshela ngalo nto le ngizwile mkhulu uthini amuzwa manje uthini lo muntu hayi akusho lutho leyo nto mkhulu uthembeni kangaka ukuthi hayi akusho lutho akusho lutho ngifuna umuntu okamthetho ngevideo khona njengamanje mina kade ngayijayela mina Hawu. hey Hayi nenkani unenkani mkhulu. uzwa nje Hayi nenkani. ngeke inyanga yonke wena uphila zami mina ngijabule wena ngisho ngikhula mina ngeneme mina ngiyagijima phansi komhlaba ayi kodwa nawe wenza iphutha amacingwane wathatha ivolofolo wanikeza imfayile sekudubula kwasani ubula kwasani mkhulu ngiyabonga nawe uzakusinda umbiza ngempela umgonile cha ngimgonile mina ngithi ufike mina ngithi phela kubentwana mina ngiyixoki ubuzoza sekuthiwa semenyezela ukhe cha angithi mina ngenze ukulungisa ukuthi mina ngikushayela angazi yozalani angazi ngisheleni angazi yoba njani kodwa ukusalayo ngiyakuthenga ngithi Ayazi impangeni. hayi uthi ukhe awuyazi impangeni Hayi kobonakala macingwane. umthetho kusiwingi ngilala hayi cha ke bafuthi bathethwa Hayi. bathethwa nebonke nake manje ngoba sisimo senje akezami udaba ngesibuye sixoxe Ya fanele sixoxe sithe mkhulu ngoba yikho indawo njengamanje ezoluka. usho kanje Ngoba uyamuzwa uviliyela. Kodwa umkhulu angami ukuyokhuleka enjinkulu. cha ukuthi manje imani ngingami Hayi ngami umkhulu ukuyokhuleka Siyasaba enjinkulu. mkhulu. uyamuva yakhala usengizama Akusho lutho. Thelwa ngembezi zamcanga ngenkandla. usekhale ngokuthi ngaze ngasekhaya konini uqinisile ngempela ngathi wangapha kongelungana wayehlala uphamu ngapha esomfana othi cha hayi yazi ukuthini Uyidlala upha. Yebo. hayi uyazi ukuthini la cha ke mfowethu bengibona ukuthi angimbize leduze Yeah. sohlela usuku ngibize leduze ngoba manje
uyambona ukuthi lapha khona usekhathazekile. Khathazekile. Futhi uyabona ukuthi ena ubethe usevele waba njengwani usevele wabeka phansi isiphumo. Yeah. Hayi. Lami sodibana ngawo 24. 24. Yebo. Hayi wethi nqasampela ke ngiditshwane mhla ka 24 wemadoda. Ematuba. Manale ukiwela nobani wena? Cha bangithi mina ngizobe ngikhona uzongimema ngichazele Mina ngidibana namuntu la. Ngizomosha. Hawu. Akuzabasho. Hawu. Ipolice station seduze macingwane.